Sikhuluma ke nomfowethu uMthandeni uDuyaza umfoka Manqele uthi ubani umshofo kani insizwa zakhe zimbiza kanjalo mase insizwa ngithi umshofo wenkani kuthiwa Sheila Demede phansi le emhletheni kuthiwa abantu wethu uyayizwa lo nto le kodwa ke sifana ukuthi singane zandawonya ngithi sisendlini yangasentla njengoba nje kufana ukuthi sisendlini yangasentla sikhuluma izumdeola ingakho ke sebethi abantu abadala ke kukhulume naye uDuyaza siyakubingelela emsakazweni uKhozi FM. Yebo njani sikhona gcoka melisha abaningi bayibakubize kanjalo na umgqibelo sibuya kuona nemvula lishaya ubonakele stage nama video akhona abantu kodwa bayafisa ukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni iphela kanjani le airtime iphele kanjani iairtime. Yebo cha umuntu aqale abingelele ubalaleli boKhozi FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba sakazi ukuthi mhlambe nibe nesikhathi sokuthi ngithathe njengomuntu nami ebantwini noma nginelutho ngithuba nje lokuthi ngiphefumule akukuningi ngizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu nje bekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo nenhlabathi ithuka abantu kunjiya so nabantu bayizwela angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngumuntu wesilisa abantu besifazane lezi insuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage njengoba bengifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza ngakhona futhi ezinye inhlanga thina namanye nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu sizithathe nezithembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphanayo nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu. Ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungangihloniphi njengeciko eselinamava eMzansi lokho kubadidile noma kuphoxela uZulu ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu ngicela futhi ukuthi konke usizo mhlamba ikhona ngoba ngenze ukuthi khona ingcindezi anayo ba understand nje ukuthi sinenkinga siphuma emakhaya ngafani kuyenze ukuthola ukuthi umuntu unenkinga mhlawumbe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcina mhlawumbe lokho kuqhapakela nasemsebenzini wakhe ngicela ukuthi bamxolele kakhulu udadewethu kuZimdollar ngiyamhlonipha kakhulu odabeni lokuthi mhlambe nibe late angifikanga ngesikhathi ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile ingzamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bexhumana nomfowethu uMasondo ngaba late ngo30 minutes lokho kwenza ukuthi mangifika ngo7:30 kade bekufanele ngidlale ngo7:00 nginga ukuthi bengisuke eGoli indiza idelay nezulu netha bafowethu manje ke mafambe emgaqweni kunamathizithiza akwenza ube late noma ngabe yipi event abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngeke ngitshele nje ukuthi njengoba silalele akekho nje umuntu wakaba late esikoleni mhlazana lo late waxoshwa uthi omkhulu umetric wakhe awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ukuthi ngibe late bekuyiphutha eliqalayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile likelenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha eThekwini nanokuthi ke sekuhlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo makukhulunywa nje ngeTheku imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi engcolisa igama likaMthandeni uMthandeni aziwe njengomuntu kuthiwe ulihlaza uthiwa uMthandeni ufika unobudlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi kunabantu abebeshutha lapha
beshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni ize ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi kugcwele ku TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela ukuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage iperform ngithela masengizwa futhi ukuthi ayi engathi akwemukelekile ngathi ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile ke i-time angibaye ngisaqeda lokho ngibe sengizwa ngomuntu engihlitha ke i-mic bengithi indoda empeleni mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanti awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginemibuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round lenzo kuxhumana ngazo uyayazini. Ufike uqale uthi angemzondi bini uZimdollar angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kunangane ilalele engisaze bumnyameni. Uyayazi leyo clip ngasho ukuthi ibusho ukuthini? Yebo kukwenzeka lapho Lundi ngoba ngike umuntu obhizi usukwini izolo kwaqhamuka nabantu abazintatheli laba bama TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuphosa imibuzo ethibenities ngomuntu oyiciko ke kwesinye isikhathi izinto ngiyangibe ngokuciko ngokuhlonipha ulimi lwami kungenzeka uthola ukuthi mhlambe lokho kushoyo kungokunicikoza nje mhlambe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personally abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeka impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho ebunyameni lokho bukusho impela bafowethu impilo yaselaweni iqeda uthando asiyeke lento esiyenzayo asiyeke le mfowethu bekufuna ukudlela kodwa duyaza ububona yonke into ibikahle mhlamba hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha akukho nje mina nginothisa nanokuthi ke kwezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi uMthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu indlela engikhuluma ngayo indlela engenza ngayo izinto indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokhumbula ngihloniphe ngendlela eyisimanga ngithena ngifike emotweni yami ngafica amaphoyisa amaningi angungile imoto yami lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo kodwa manje ifike kabi futhi yafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku. Hayi Nkosi kusiza manzana ngakuphiphisa umfowethu nidlule kuloko ngicela nikhuluma noSisi ukhuluma udadewethu uZimdollar angazi nje ngikhuluma naye ngigcine nje ngivuthuma makhe mhlambe ke sesingaphinde siphumane ngesinye isikhathi kodwa uzimisela ukuthi ni cisha nje ukukhumelana umlotho nithelelana amanzi empeleni nje akekho namanzi angathelwa ngoba udadewethu ngoba nje enganayo iyodwa indlela kuyiqedi enganayo azimini ngicabanga ukuthi ngizozama leyo mzamo yokuthi umbone ukuthi uqedeka kanjani engudadewethu ngokubukana kwakho ubone ngathi une-enga ubone ngathi une-enga yebo noma unengcindezi nje ethile nje anayo mhlambe kubantu asebenza naye noma ithimba elithile nanokuthi nje bafowethu ake sibuze ngoba nabantu badala phela bazona ingane yini le meyenza ukuthi njalo uMthandeni emcimbini kaMaskandi kuphela futhi eThekwini Cape Fountain ePeople's Park eMabhida lento nje rande nje eThekwini makunomcimbi eMalisburg kunomcimbi esho kunomcimbi eGoli kade kunaba manifesto lapha bengena lapha nakujabule wonke umuntu enkundleni uyakhumbula ngaze ngaxhawulana nomengameli lapha kumnandi nje bafuthi ngishayela iParis nokuthi kunabantu abasha mina abangithandile emveni kokuzwa iParis bengifisa labo bantu labo ukuthi bengithole ngomthandeni ovele kabusha njengoba sengamukela uJesu nje labo bantu labo bengaduki ngingafeli ukuthi phambilini ngingaba umkhephehleli noma senginakalethe. Mfowethu siyabonga kakhulu uMthandeni mani ukuthi usiphe isikhathi mfowethu nanokuthi ukhulume nathi kanje siyafisa ukuthi sengathi ngihamba kugcine kulungile lolu daba. Ngiyathokoza kakhulu bhuti wami ngiyabonga ithuba. Ngihle ngoba nje ngesicabha. Nalokho ze FM isiZulu Stolikwa uyizole wena omabili amasayidi wena